bazalwane bengicela abakwaziyo abanaso ispace abangenaso bakhululeka abakwaziyo siguqa amasofa nomkhuleko. Tate nothando olumangalisa kakhulu siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu. Siyabulela Nkosi uthando lwakho olumangalisa kakhulu. Sibulela Nkosi nje ukuba ube nathi since the morning Nkosi ukuthi kube ngoku. We really thank you Lord. Siyazi ba Nkosi asideserve Nkosi. Asideserve kanti ilungile Nkosi evela kuwe. But Nkosi ngimemba nje emangalisa nothando lwakho. Been with us. Oh yes, unothando siyalangazelela Nkosi ukubona very soon. Siyacela Nkosi ukhawuleze ufike. Please Lord. Umhlaba Nkosi ugcwele izinhlupheko. Ugcwele Nkosi ubunzima. Siyacela Nkosi. But siyazi nakhona futhi yebo usincede Nkosi ukubuya kwakho singekho ready. Uqale ngathi Nkosi uncede kakhulu inhliziyo zethu. Please Lord. Sikhathele Nkosi ukudlala. Manje sifika Nkosi enkonzweni yeSabatha kodwa sibuyele emakhaya singatshintshana. Please Heavenly Father ngiyacela kakhulu Nkosi wenze umehluko. Siyacela kakhulu Tata nothando. Lesimilo sikaYesu Nkosi singene ezinhliziyweni zethu. Ngiyacela Nkosi nawe sizofunda ilizwi lakho isono silahlelwa ngamandla. Ngiyacela Nkosi uthule imithwalo. Usathane Nkosi athi ufuna usicinezela ngawe. Singakuboni ukubona Nkosi. Please Lord. Love you Nkosi cela usixolele izono zethu apho singenzanga khona kakuhle. Siyacela Nkosi kakhulu that you may grant us your forgiveness. Sifunda ilizwi lakho Nkosi siyazi ba noSathane Nkosi is present ezama Nkosi ukuphazamisa. Therefore Nkosi siyacela Nkosi chariots zezulu zibekhona Nkosi around lendlu yonke Nkosi siyacela kakhulu. Siyacela Nkosi umoya wakho ingcwele kakhulukazi mina Nkosi ngumntwana Nkosi I'm so much of a child Lord. Ngiyacela kakhulu somandla uncede livela kwekhaya ezulwini. Akho manje Tata engayenza ngaphandle kwakho please Father cela usize usincede. Cela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngegama likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane, you know iSabatha uNkulunkulu impela njengoJesu ethi iSabatha lenzelwe abantu. Seyizolo bazalwane, hayi abantu for iSabatha. uNkulunkulu ulenzele thina iSabatha bazalwane and uNkulunkulu behlosile ukuthi ngalo iSabatha ube ngathi ukuphila kwethu kuqala kabusha. Seyizolo bazalwane, wathi uNkulunkulu angasiza bazalwane sisabathe ngale ndlela uNkulunkulu afisa sisabathe ngayo njengoba siloke sifunda. Uma ngaba manje nginalishethe njengoba limhlophe ngilinikeze baba Maseko enezandla ezingcolile. Ngiyakwazi ukugcina limhlophe sebona leyo nto lizo immediately lihlangana nezandla zakhe liyangcola. iBhayibheli lithi asiligcine iSabatha linjani lingcwele. Asikwazi uligcina lingcwele thina singekho ngcwele. So njalo every week bazalwane sisondela kuSabatha the closer you get to Sabatha sizibuza inkosi icela usize uma ngaba khona isono engasivumanga. Cela ungikhumbuze ngesibungu. Makunesona engashiyanga ungikhumbuze ngithini? Ngishiye ngokusizwa uJesu. Singadlali bazalwane. Do you know mawufunda kuMoya Prophet ku Desire of Ages page 283 le quotation engihleze ngisho. Ithi in order for man to keep the Sabbath holy, man must himself be holy. Seyizolo bazalwane. Ukuze umuntu akwazi ukugcina iSabatha lingcwele kumele naye athini? Abe ngcwele. Awukwazi ukugcina into engcwele ube wena ungcolile. Ingakho mawufunda kuMoya Prophet counsels to the church page 333 it is not all who profess to keep the Sabbath will be saved. Siyazi lo bazalwane ithi akuyena wonke umuntu othi ugcina iSabatha uyothola uphawu lukaNkulunkulu. Why? Ngoba bengaligcina ngempela ngizothi nje bevakashi eSabatheni. Sekumele ngaba sithi nje masibuse akhona ama visitor naye asukuma umuntu. Even though kade efika sekunonyaka wonke semana leyo nto ngoba ukugcina iSabatha bazalwane akuqali ngeSabatha. Seyizolo bazalwane athi angasiza uNkulunkulu ngoba le nto bazalwane ngiyikhuluma ngoba
nginesiqiniseko enhlizweni yami ngempela ukuthi uJesu uyabuya very soon. But I know ukuthi before uJesu abuye kuney'ntshushisi esodlula kuzona. uNkulunkulu kumele aqale abeke uphawu lwakhe kuthini. Senze leyo nto masi-excited bazalwane ngokubuya kaJesu. Ngiyakholwa ukuthi sonke si-excited ngokubuya kaJesu. Kumele ngaba manje senze amalungiselelo for iy'ntshushisi esodlula kuzona bazalwane. Mayikhuluma uJesu incwadi kaMateyu 24 verse 9. Siyakhumbula uthini bazalwane? Uthi lapho bayamkhaphela kuphi? Osizini. Banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. And siyazi bazalwane ukuthi iSunday lozoqala very soon. Very soon. Angeke uJesu abuye ingaqali iSunday lo. So umuntu okholwa ukuthi uJesu usondele, kumele ngabe uyakholwa iSunday le is even close. Siyibona leyo nto. Ngeke ngithi. Angeke ngithi uDisemba usondele. Ngithi uDisemba usondele uDisemba 26 September. Ngithi uDisemba usondele. Bese ngibuza ngithi what about November? Uthi hayi November usele kude. Ngayenza kanjani leyo nto? Dinonke abanye bethu banjalo. Masikhuluma ukubuya kaJesu sithi kusondele. Masikhuluma ngeSunday lo kumele siprepare bazalwane na isondele Sunday lo. Sithi hayi leyo nto isekude kabikho. Do you see ukuthi deception le? Confusion. And bazalwane uNkulunkulu uzobeka uphawu lwakhe. But angeke uNkulunkulu abeke uphawu lwakhe umuntu bayaligcina isabatha lakhe. Ngale ndlela uNkulunkulu asho ngayo. Njengoba ngisho Desire of Ages page 283. In order for men to keep the Sabbath holy, man must himself be holy. Into ebalekile bazalwane nezulu elicabene nayo isono. Into ebalekile ubangcwele. And akhona amandla egazini njengoba siloke sifunda. Isikhathi bazalwane siphelile sizobona ku afternoon. Isikhathi sisiphelelwa ngempela. Like yonke into isiphelile. Umhlaba bazalwane uyaguga njengo. Do you know angithi izingane azihlukana nesikole. Ngizwa kahle. Kodwa ngiba newari. Ukuthi ziyosebenzaphi? Ziyokwenzani? Sizoba njani isimo? I'm telling the truth bazalwane. Isikhathi siphelile wangempela. Siphelile bazalwane. Namhlanje there's something engifisa siyifunde. Engibona ukuthi ibalulekile yazi besiyifunda during the week kunezinye isifundo esibanazo during the week sithema siyifunda ngathi no ngiyafisa ukuthi siyifunde nale nkonzweni. Ngicabanga ukuthi ibalulekile kakhulu. Kunezinto usathana asiphazamisa ngazo ukuthi singamnaki uJesu. Divert attention yethu ngifuna sifunde ngayo namhlanje. Asiyeni ku 1 Corinthians chapter 10. Sizofunda bazalwane. Angazi ngizoyichaza kanjani ngesizulu. Ama trials yini ngesizulu? Inhlupho, izinto abanye izintuthiso. Konke nje bazalwane okay it's fine. Into esofunda ngayo is trials and perfection. Trials and perfection. Sayizana bazalwane. Inhlupho nokupheleliswa. To be perfect ukupheleliswa. Sayibona leyo nto. And ngivela sibuka i-connection between ama-trials ne-perfection. But I want us to see bazalwane uNkulunkulu izithembiso asinikeze zona concerning ama-trials. Njengoba sonke sidlula kuma-trials, sizobuka ukuthi bazalwane lama-trials ngizothini. uNkulunkulu akawavumelanga nje esikhaleni. Kunenhloso anayo ngawo lama-trials. Lezo iy'nhlupho. Whether umuntu mncane noma mdala. Do you know ukuthi sonke sizodlula kwiy'nhlupho? Ngoba ekugcineni sonke kumele sibe nophawu lukaNkulunkulu. Do you know that bazalwane? I spoke something. I said in 1 Corinthians chapter 13. Ngicela bazalwane nothi singakhohlwa yonke into singalikhohlwa leli verse. Lento esifunda ngalo. 1 Corinthians chapter 10 sifunda verse 13. Bazalwane. uNkulunkulu kuphela ngayenza amaphutha. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Yeah. Okay. Bale sifunde ngesizulu. Anifikelwanga ukulingwa okunjengowabanye. Kepha uNkulunkulu uthembekile ongakuvuma ukuba nelingo longaphezulu kwamandla enu. Kepha oyakuthi kanye nokulingwa anenzele indlela yokuphepha. Nize nibe namandla okukuthwala. Amen. Nabazalwane siyafunda. Angizange ukuthumela ngifuna sifunde silalele si understand.
Point number 1 kuleli verse uthi uNkulunkulu asifikelanga ukulingwa ongafana kwabanye abantu. Siyabona leyo nto bazalwane? Uma ngaba uzongixoxela inkinga yakho, sithi mina uzongixoxela inkinga yakho. Mhlawumbe usitshente angiyazi ezongixoxela inkinga yakho. Mina ngisuke Eastern Cape. Ezuyixoxa inkinga yakho ngithi mina hey yazi le nkinga yakho. Baningi abantu Eastern Cape abahlangana le nkinga. Leyo nto izokutshelana immediately. Kuthi le nkinga ngiyayazi. Sayibona nembazalwane. So uNkulunkulu uyasitshela ukuthi asifikelanga ukulinga ongafana kwabanye abantu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ukuthina noma yini engakuhlupha ayiqali ngawe. Sayibona leyo nto. So uthi uNkulunkulu lento ekuhluphayo mina ngeke ngiyibone. And because ngeke ngiyibone ngiyazi ukuthi ngidila kanjani into kanje. Sayibona nembazalwane. Yintsha kuwena yebo. Ngenza ukuthi yintsha kumndeni wakho. Ngenza ukuthi yintsha futhi emlazi. But ayikho into uNkulunkulu. Ayikho into uNkulunkulu angayazi. So uNkulunkulu mayisho lento akazama ukuthi hayi ukulinga kwakho kuncane. Usuke zama ukubonisa ukuthi une experience kwisilingo esikanje. Kwinkinga kanje une experience uNkulunkulu. Uyazi ukuthi uzodila kanjani nayo. Point number 1 kuleli verse sibonayo. And then iBhayibheli uNkulunkulu wethembekile ongeke avume ukuthi silingwe ngokungaphezulu kwamandla wethu. Seyizwa leyo nto? Kodwa ozothi kunye nesilingo asenzele indlela yokuthini? Yokuphepha ukuze sikwazi ukuthini? Ukuthwala. Okay. Bazalwane ngiyayithanda yabona this part. Unkosikazi uyazi this is one of my favorite verses. Njalo la siyakhona ngihlele ngiyivula. Ngiyithanda kakhulukazi because of le party le. Yes. Ithi uNkulunkulu wenze njani? Wethembekile. Ongeke avume ukuthi ulingwe ngokungaphezulu kwamandla akho. Ngiyeke bazalwane. So lithi iBhayibheli makuza isilingo noma isiphi isilingo esakumuntu. uNkulunkulu usuke seyisiweyile. Babe sebonda lo muntu uzokwazi ukuthi ayithwale lento. Sayibona le nto bazalwane? Uzokwazi ukuthi umuntu ayithwale lento. Angeke ngivume kuNkulunkulu kufike kumuntu into engaphezulu kwani kwamandla akhe. Angivumi. Dino bazalwane angeke ngisho into mhlambe esobuye ngathi nizongayikholwa. Dino ukuthi kusukela umuntu oqala bakhona emhlabeni kaAdam. Yoze umhlaba uphele akusoze kutholakala nomuntu oyedwa bazalwane olingwe ngokungaphezulu kwamandla wakhe. Do you know that? Njengoba bazalwane lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngeke ayenze leyo nto ngoba wenze njani? Wethembekile. Ngamanye amazwi if kungatholakala even 1% olingwe ngokungaphezulu kwamandla wakhe ngalo suku uNkulunkulu angayeke kwethembeka. Sayibona leyo nto? Ngamanye amazwi uNkulunkulu ufunga ngokuNkulunkulu bakhe. Sayibona leyo nto? Ukuthi akwenzeki ngilethe inkinga engaphezulu kwamandla ezowanikeza lo muntu. Do you know ukuthi uNkulunkulu mayibona ukuthi izinto kuzoba nzima ukuthi siyikholwe uvela afunge ngaye. Uthi ngifunga ngami. Ngifunga ngokwethembeka kwami. Angilethi ngeke kuningi noma into ingaba nganani. uNkulunkulu mayivumelile. Mele wazi uNkulunkulu namandla uzowaletha azokusiza ukuthi ukwazi ukuphepha ukwazi ukuthwala. Sayizwa bazalwane? Now njengoba isithembiso siqine kanje into emangaza kakhulu bazalwane ukuthi ipercentage enkulu yabantu ingxenye enkulu yabantu babe seyinkingeni. Bonke bathi le nkinga le ngathi ngaphezulu kwamandla abo. Ubani yona manga ithina noma uNkulunkulu? Na umbuzo omkhulu mele asizibuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi sithi isithembiso siqine kanje kodwa thina masenkingeni sifile engathi inkinga ngaphezulu kwamandla wethu yenza leyo nto. Okay, singamthembi uNkulunkulu yebo cishe kanjalo. La kwiverse bazalwane kuthiwe indlela yokuphepha namandla okuthwala kuthe sizithola kuphi lezo zinto zombili? Sithola bani? uNkulunkulu. Ngamanye amazwi masisenkingeni
umuntu ekumele ngaba siya kuyena siyocela indlela yokuphuma kule nkinga ngoba amandla okuthwala uNkulunkulu. So if thina asiyi uNkulunkulu vele sizozwa engathi imthwalo ongaphezulu kwamandla wethu yabona lo vele sinamandla thina. Sayizona mpazalana now I explain ngale ndlela so that sizwe kahle. uNkulunkulu mayithi akavumeli inkinga engaphezulu kwamandla ethu akasho ukuthi thina sike sinamandla. uNkulunkulu ubuka icapacity yethu ubuka ukholo lwethu yabona leyo nto. Nangizochaza ngenza isibonelo ngebhakethi njengoba sifunda ikhona uNkulunkulu isibonelo ebula ngiphasona nje. Asithi nangu baba Maseko unebhakethi elu-50 liter. Asithi nani mhlawumbe usibahle wemncane sithi uphethe 10 liter. Siyabona le nto bazalwane. Baba Maseko uno-50 liter. Nawe usibahle uno-10 liter. Asithi mhlawumbe nangu baba Masonde uno-30 liter. Siyabona le nto bazalwane. Now uNkulunkulu angeke anike usibahle inkinga ezodinga amanzi awu-50 liter. Siyabona leyo nto abe yena enebhakethi lika-10 liter. Uyazi ukuthi kunomthombo wamandla kaNkulunkulu usibahle ukwazi ukudrawa ukukha only 10 liter. Siyabona leyo nto ngoba ibhakethi analo bani u-10 liter kuphela. Ubuka yena abuke nokholo lwakhe nento angakwazi ukuyidonsa yena. Siyabona leyo nto and so uNkulunkulu yathi noma ngenzani angikwazi ukuletha into kuyena engaphezulu kwa-10 liter. Lona ngamlethela u-50 ngoba yena ibhakethi lakhe mayiza ngiloyo ngithulula ungayigcina ugcwalile u-50 ngoba unawo 50 liter. Kuyazwakala bazalwane. But ekugcineni bonke noba no-50 liter 10 liter 5 liter ekugcineni kumele baye kuyena uNkulunkulu owumthombo wawo amandla. Ndinothi ngaba nawo 5 liter 10 liter 50 liter but mangayi kuyena uNkulunkulu mangayi emthonjeni inkinga still izowahlula. Yazakala bazalwane. So into engifisa siyibuke ngempela thi noba yeyiphi inkinga umuntu ehlangabezana nayo isolution namandla ikuJesu. Solution namandla ekubani ikuJesu. And you know uNkulunkulu mayivumile ukuze isilingo kuthina nje yonke uNkulunkulu ngaleso sikhathi leso usuke eready bazalana ukuphendula umkhuleko yethu futhi asikho isikhathi la uNkulunkulu asondela kumuntu njengesikhathi la umuntu esenkingeni. Do you know that? You know, there are so many quotations we're getting so I forgot that it's fine. But I think in this model around asithi mhlambe uma mncanana uyeza asithi mina ngi-Eastern Cape yena usuka la eThekwini uyeza e-Eastern Cape kunento mhlambe kumele azoyilanda kumina mhlambe noba yizincwadi noba yinto yabona lozalwane hayi usuke ethini ngiyamazi indlela akathini akayazi angisho indlela akayazi so indlela uzoyibuza kubani kumina ngisho kunjalo. So uzoloku efona la endleleni ezihamba uyafona ezihamba uyafona athi hayi manje ngithanda nekuthile ngibese ngithi oh hayi lana uzokwenza ukuthi la uzokwenza ukuthi sayizona bazalwane. Asithi uma mncane nosimane sifonelana ngezinye izinsuku mhlambe mayifona akangitholi. Sayibona leyo nto ngoba kunjalo nje bazalwane empilweni. Ngezinye izikhathi umuntu uyamfonela ungamtholi angisho kunjalo. It's not like njalo umuntu uma umfonela uzomthole manje immediately. Sayizona bazalwane. But mawucabanga bazalwane ngalolu suku esuka ngale eThekwini e-Eastern Cape ngimazi ukuthi udinga mina for my direction. Kungenzeka yini bazalwane ifoni yami ngishiye le kude. Ngenza kanjani into kanjalo? Ifoni yami ngibeka la njalo kancane mayikhala ngithi oh yena ngiphendule. Why ngisenza kanjalo? Why ngiquick kanje ukuphendula? Ngoba ngiyamazi ukuthi usendleleni uyangidinga ukuthi ngimtshene indlela. Sebona leyo nto otherwise uzothini uzolahleka. Lithi iBhayibhile uNkulunkulu indlela yokuphepha ikuyena. Tshela sikandlela. Masinkingeni thina siyale siba confused siyalahleka. Sebona leyo nto. But uNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi lo muntu lo usendleleni manje. Mayikhuluma angikwazi ukudelay impendulo ngoba lo muntu kephi usendleleni. If usidlalele ekhaya yebo hayi ngamphendula kusasa noba the next month but mayisendleleni no. Do you see that bazalwane? So masenkingeni yisona sikhathi sokukhuleka owangempela. Amen. There is no bazalwane singenawo amandla ingoba sikhulekeki. Sonke ngizokhala ngithi indlela inkinga engibambe ngayo sekunzima ngisho ukukhuleka ngisizwe kanjani.
ayisibukeni something ayisibukeni example yethu. Okay, before sibuke example yethu ngifuna ukuyisho nale point so that ngingabukeli kuleli verse. Lana kwiverse kuthiwa bazalwane sizonikwa indlela yokuphepha noma amandla okuthini? Ukuthwala. Now siyazizwela sonke asidinga ukuthi ngichaze kakhulu. Kunezinkinga bazalwane esingeke siphume kuzona. Esingeke size siziphephe. But uthi uNkulunkulu uma kunjalo if kunenkinga ethile ongazophuma kuyona ezoloku ikhona nje. Uthi ngizokunika amandla okuthini? So akuyona yonke inkinga esiyophuma kuyona. Seyizwe bazalwane. Khona izinto la uJesu uzabuye. Sizakunzimela okunjalo. And sizobona very soon ukuthi kungani evumela leyo nto. Kodwa makunjalo uthi amandla khona. Badabana amandla. So kumele uxhumane nobani? NoJesu. uJesu ngoba uyazi ukuthi kunenkinga ephezulu kwakho. Akwazi ukudelay answer. Do you know that? Athi ngibuze bazalwana asithi nezingane eziyi2 kunengane ehlele esofeni iyakubiza i-time awangicela uzobuka nayo into kunento efuna ukubonisa yona nje ukuthi hayi nona livese lishe ngilibonile mama and then kube nengane lapha icindezelwe mhlambe ikhabethe kuginqa ikhabethe licinde le ngane icindezele hey boze athenda kuqala le ngane le iyasinda seyizwa leyo nto ngifisa bazalwana sibonde izulu lisuke lisondele umuntu esenkingeni seyizwa leyo nto. You know, asithi mangana niyeze Eastern Cape. Ngilindile mina lokhu uzoloku efone ecela ama directions. Akafone agcina alahle ekuthola bekumele ya Flagstaff. Agcile seyile ko Port Elizabeth. Sengilahlekile. Ngithi awu mina mama no ngithi manje sengilibheke ngolithule ngithi mhlambe ngihambe ngecinga network. Ngoba ngilindele i-call evela kwena ngoba ngiyazi sendleleni why ungafonanga athi hayi bengithi ngizizamele bengithi yabona do you know abanye bethu angiliqinisa bazalwane do you know abanye bethu very soon uJesu mayibuya ezinye izinto uJesu azosibonisa zona ukuthi uJesu there were times ezimpilweni zethu la izulu lindile icingo lozile uJesu ume kanje licingweni ulinde nje ukuthi ufone athulula amandla don't kagane nento kune confusion but wena qhubekela nje ngiyakho indlela kuba ngathi izulu lithi mhlambe namhlanje uzofona mhlambe namhlanje uzokhuleka umuntu wakhona bilambo yolala hayi mhlambe ekseni avuke ekseni kube 5 minutes just vele livese lodwa khuleka kancane aziqhubekele nje nomsebenzi wakhe isibo lo muntu kuba nje usendleleni uzolahleka kungani kanti angasithini sayizwe bazalwane. So inkinga ngempela ilele lapho. Ngoba uNkulunkulu uthembisile bazalwane. Ayikho mina inkinga engingahlangabezana nayo engaphezulu kwamandla wakhe. Bara amandla tholakala kuyena uJesu. Nendlela yokuphepha tholakala kuyena. Uyazwa bazalwane? Ayesibuyeni something. You know izwi kaNkulunkulu linamandla liyabusisa. Ayesibuyeni kuLuke chapter 22. Very briefly. Ayesibuyeni kuJesu. Bazalwane, you know ayekho umuntu ofana noJesu. Futhi you know bazalwane siyomangala. Sizomangala into eziningi kuJesu. Ayesifundela verse 44. Verse 44 bazalwane. La uJesu seGetsemane. Sicela sifundela ngesizulu. Sizwe ukuthiwani. Eso sizini olunzima wakhuleka eqinisela izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi. Amen. Ikhuluma ngoJesu osesizini ithi ngeEnglish ngicela nizwe ngeEnglish kunegama engilifuna eli1 lithi and being in agony he prayed more earnestly. Seyizwa leyo nto bazalwane. Now ithi iBhayibhile lana ngeEnglish ithi uJesu esolisizini he prayed more earnestly. More usho ukuthini? Kakhulu. Meaning wa increase. So akusho ukuthi uJesu wayengakhuleki before angene eGetsemane angene kule nkinga wayekuyona. But wathi esongena enkingeni lithi iBhayibhile wakhuphula.
izinga lomkhuleko. He paid more earnestly. Why uJesu wenza leyo nto? It's because lento eqeda kuyifunda ku 1 Corinthians chapter 10 wayazi uJesu. Wathi makunenkinga kumele ukukhuphule ini umkhuleko. Awukwazi ukuthi kunenkinga ukhuleke the same way. uJesu wenzani ifazolwane kanginomuntu okumele ngaba azithembe yena athembe ukuhlakanipha kwakhe wokuphuma enkingeni kumele kube uJesu ngoba uJesu wayengenasono wayehlakaniphile wayengenamaphutha sayibona leyo nto but lithi iBhayibhile uJesu mayikhuphuka inkinga naye ukuxhumana kwakhe nezulu kwakhuphuka yazakala bazalwane nayo example kumele siyilandele masilandele le example amandla angeke aphele but amandla aphela ngoba sizama izinto eziningi size sithembe nayo izihlobo zethu izoyozama inyanga ethile khona hayi khona inyanga ethile yokubonisa nje lento lento le ngiyezwe angisho ihlukana nesonto kodwa lento iphuma ngemithi yesizulu lento nayibona nje leyo bazalwana nje into engeke nonsense yonke leyo but sigcine sesithemtheka yileyo nto ngoba sixhumananga nezulu and uSathane usebenzisa izinkinga ukususa amehlo wethu kuJesu ngoba manje sigcine sicabanga zona kuphela ngisho sike isikhathi sikaJesu khona amandla ikhona indlela yokuphepha indlela yokuphepha enjani ikhona nawo kunento engicela uyiveza uzalininkane nje ngendlela yokuphepha asini ku Exodus chapter 15 bazalwane mele simsabeni mele simsabe uNkulunkulu lento esiyifunda njengoba besifunda la ku-Sabbath school mele simsabe uNkulunkulu mele simsabe wangempela ayesibukeni la ku-Exodus chapter 15 sifundile bazalwane sabona okay uNkulunkulu ayikho inkinga emthusayo inkinga angayazi and more than that sabona uNkulunkulu njalo makuzinkinga usuke indlela seyibekile sokuphuma ngayo noma manje sekuseready ukusipha wona but mele sithini siye kuyena mele sikhuleke ngisho kunjalo bazalwane okay ayasiboneni something funa sibone a practical example lento esikhulumayo asifundeni ngicela usifundela ngesizulu kusukela ku verse 22 mhlambe ku verse 25 verse 25 verse 22 to 25 uMose wayesebahola baba-Israyeli besuka olwandle olubomvu baya ehlane laseShuni bahamba ehlane izinsuku ezintathu bengafumani manzi sebefika eMara babengena ukuphuza amanzi aseMara lokho ayebaba ngalokho igama labo lalatiwa eMara abantu bakhonona ngoMose bathi siyaphuza nina wayesekhala kuJehova uJehova wambonisa umuthi wawuphonsa emanzini abamtoti wabamisela khona isimiso nomthetho wabavivinya amen seyiphuzeni lapho nobazalwane lana bayahamba uMose namaSirayeli bancaniwe and as kunjalo bazalwane babona umfula lapha but awunanga amanzi finally and but bagijima ngecanga bagijima ukuqala wafika emfuleni wakhe waphuza wakhala but amanzi ayababa abantu bacasuka even more bakhona nje uMose then uMose naye lithi iBhayibheli wakhalela bani uNkulunkulu wathi bayiphendula uMose wambonisa isihlahla eseduze nalamanzi ababayo sebona leyo nto wathi thatha lesihlahla usifake emanzini amanzi azoba sweet niphuze seyizona mfazalwane siyabuka ukuthi uNkulunkulu lesihlahla lesi akasimilisanga uNkulunkulu ngalesikhathi bekhala lesihlahla besivele sikhona lapho seyibona leyo nto so la kunamanzi ababayo uNkulunkulu kunesihlahla sibekile esokwenza ukuthi lamanzi aphuzeke but into uMose akumele ayenze kini akumele akhale kuJehova wayengazibonele leso sihlahla ngizama ukubazalana isolution uNkulunkulu in whatever problem isolution uNkulunkulu uyenza even a problem ingakaveli seyizona bazalwane
So uNkulunkulu sawathi uNkulunkulu yenza icebo sithi uNkulunkulu uveza icebo. Masikhuleka sisho kanjalo uNkulunkulu uveza icebo sokulenzile siyakwazi unalo cela usibonise icebo. Hayi ukuthi uNkulunkulu yenza icebo ngathi mina lenze manje ngoba sekunenkinga. uNkulunkulu akenzi kanjalo Sekumona Elijah njalo uNkulunkulu unjalo nje uyalungisa into before ufike lapho. uNkulunkulu uthi Elijah mawufunda lapha kuncwadi ka 1 Kings chapter 17 uthi uNkulunkulu kuElijah hamba uye emfuleni. Sayibona leyo nto bazalwane go to the brook Cherith emfuleni eCherith uthi lapho sengilungise yini ngambi raven igwababa elizokufida lapho sayibona lento bazalwane so uNkulunkulu igwababa olulungise uElijah engakafiki kulo mfula mayisuka lapho kulo mfula uthi hamba uye Zarephath lapho sengilungise umfelo kwazi othini okuyena ozokondla ulungise engakafiki Disi the bazalwane so uNkulunkulu sizothi uNkulunkulu hayi ngicela wenze icebo uNkulunkulu ngicela uveze icebo sokulwenzile bazalwane there is nothing and peace it's because ezinye izinto zelizwe siz understand uyazi ukuthi ave ikunikeza ipeace indaba yokuthi uthi uhlangana nenkinga ube sewazi ukuthawo yazi icebo selikhona la lento angilazi mina kodwa manje ubaba wami uyalazi othi mina ngicela ubaba unecebo la lenkinga sinokuba nepeace enjani kanti manje yazi leyo nto uqala utata siyothini ke lana yabe yaba kuphi into kanje tatazela usathana athola ithuba lokudlala ngawo sayizona bazalwane singayikhohlwa bazalwane lento ngama trials uNkulunkulu seyilenzile now I want to say this bazalwane izinkinga zisilindile sonke Serious manje wangempela like silinde izinkinga amen silinde izinkinga zangempela sonke why kunjalo let me show you something ayisena mhlawumbe incwadi esambulo asemncwadi esambulo so every chapter 14 manje ngicela sibuye bazalwane do you know bazalwane ukuthi kubo bonke abantu abaphila emhlabeni kusukela ngesikhathi soAdam kuzofika kwesethu isikhathi asikho isizukulwane uNkulunkulu alindele kusona ubungcwele njengesizukulwane sethu sayazi leyo asikho isizukulwane alindele uNkulunkulu ukupheleliswa besimilo sakhe njengalesithi do you know that bazalwane angisasifunda last week safunda amavesi afana no 1 John chapter 3 verse 3 la iBhayibheli lithi umuntu onaleli themba kuyena wenza njani uyayihlambulula njengoba naye ihlambulukile sebona leyo umuntu onethemba lokuthi uJesu mayibonakala uyofana naye lo muntu into ayiphilelayo purification amen sayibona leyo sasifundile nako Peter 2 Peter chapter 13 chapter 3 verse 13 and 14 yakhumbula sifunde la ukuthi abazalwane njengoba sithembiso sakhe thina silinde ini izulu elisha nomhlaba emusha athi Peter ku verse 14 uthi manje nilinde izinto ezinjeke abazalwane uthi qaphelani ukuthi nitholakale kuye ngokuthula ningenabala uthi umuntu olinde izulu focus yakhe ukuthi angabi nabala hayi nelodwa so ngizama ukubazalwane asikho isizukulwane uNkulunkulu alindele kuso ubungcwele njengalesi seyi do you know that ayisibuke nala kwisambulo ifisa sibuke la kwisambulo ku chapter 13 ikhuluma ngento esihlele sikhuluma ngayo ngepawulo wesilo la kuvezwa abantu abathole uPawulo wesilo ku chapter 13 and then i-conclusion ka chapter 13 iveza laba abangalitholanga uPawulo wesilo bathole uphawu kaNkulunkulu kumabunzi wabo manje ngifisa abazalwane sibuke i-character yalabantu abangebalithola uPawulo wesilo bazothola uphawu kaNkulunkulu sibuke ukuthi abantu abanjani phela sifunde nje from verse 1 to 5 Tama sifunde from verse 1 to 5 yeah Ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle no chapter 14 sorry 13 lo Ngase ngibona bheka iwundu limentabeni yaseSiyoni kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyikhulu namashumi amane nane
benegama lalo negama likayise lilotshiwe emabunzini abo. Okay, ngicela skip verse 4 no 5, skip 2 no 3, it's fine. Lapho yibo abangangcoliswanga isifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandela iwundlu noma liyaphi lapho bathengwa ebantwini babe lulibo lukaNkulunkulu nakulo iwundlu. Nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga amanga kabanasici. Lana ku chapter 13 uJohane uMambuli ukhuluma ngabantu abazothola uphawu lwesilo. Mawufika ku verse 8 uze athi umhlaba wonke uyothola uphawu lwesilo. Seyizwe leyo nto. Then aveze ingcosana encane manje la mase iqeda le ndaba. Athi nayi ingcosana ngiyibona le ngcosana inophawu lukaNkulunkulu Then mawufunda uverse 4 no 5 usinikeza icharacter le ngcosana. Kuthi abantu laba bazalwane bangoniwanga bayizintombi. Now spiritual kuba yintombi spiritual kuba a virgin is to be pure. Says the bazalwane bangcwele. Then liqhubeka iBhayibheli lithi emlonyeni wabo uqala lithi balandela iwundlu noba liyakuphi. Says leyo nto bazalwane masizothola uphawu lwaNkulunkulu kumele sibe abantu abalandela uJesu noba eyakuphi. You know ngizosho nje ngidlula kunabantu angazi ngibeka kanjani Dino bazalwane iqiniso likaNkulunkulu ngokuya kuhamba isikhathi uNkulunkulu uya esambula iqiniso more and more. Siyazi ukuthi noJesu la kwindawo engcwele indawo engcwele phezulu angisho ku holy place noJesu naye wathini wamove wangena ku most holy place angisho siyakhumbula sifunda. Now siyazi ukuthi mayingene ku most holy place uJesu kunezinye izinto ezivelayo uNkulunkulu azambulayo ukuthi kahle manje nayi indlela kumele kuphilwe ngayo nayi indlela kumele kuphilwe ngayo ilesa siyifunde bazalwane in the past weeks i-diet yethu ukugqoka kwethu kuzakhona umuntu ozothi ayi ngesikhathi lezi angisho abapristi babedla inyama bazalwane isikhathi asifani uJesu kwi-sanctuary sezulwini uyamuva kuthiwa laba abantu abangcwele bahamba naye uJesu nobe emuva eyaphi. Sayizwa leyo bazalwane kunabantu abangafuna ukumuva bathi mina ngithanda le ndlela abapristi babedla ngayo kadliwa inyama abapristi ayidliwa ngempela. Sayizwa leyo nto hayi angifuni ukumuva but laba bazalwane ngokumuva noJesu kumlandeli nobeya kuthiwa kumlomo wabo there is no lie kuthiwa banasici. Sayizwa leyo nto siyakhumbula nencwadi yesambulo chapter 14 sisekuyena futhi mhlawumbe ungathola usifundela verse 12 kunento engifisa siyibuke verse 12 nakho ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa kuJesu. Okay kusibambe lapho. Do you know ukuthi lana kusekwenzekeni ku verse 9 uNkulunkulu nakho usuke eveze abantu abakhonza isilo and then aveza abancane abangazusikhonza isilo athi lawa ngebasikhonza isilo. Siyazi isilo bazalwane hayi isilo samaZulu sikhuluma ngophapha angisho yebo hlele ngifuna ukuhlele ngisho mhlawumbe khona uyobuyela ivideo eqala ukuyibuka engakazi azibone ezinye izifundo athawu isilo yabo singene enkingeni lana khuluma ngesilo uphapha and bazalwane makuvezwa abantu abangebasikhonza isilo njalo into elokivela la kuvela i-character yabo kuthiwa lana nakho kubekezelwa kwabangcwele lapho bagcina imiyalo kaNkulunkulu hayi ukuthi abazi imiyalo sibaningi bethu siyayazi if siyazi nje kuphela sikabikho kule group kukhulunywa abantu abayigcinayo imiyalo angisho nabantu abamthembayo uJesu. So njalo bazalwane makhulunywa ngabantu abazonqoba kulezi khathi esizongena kuzona kulama persecution le njalo sizongena kuzona into uNkulunkulu njalo ayivezayo ukuthi labantu abazonqoba bangcwele bengazingcwalisanga bona bengcwalise yini igazi likaJesu. Sibona bazalwane so if awukungcwele maziqala bazalwane lezi lentshutshiso lezi sizokwamukela ini uphawu lwesilo kunjalo nje. Now ukupheleliswa nokubangcwele bazalwane kuza kanjani yini enye yeyiphe zothini yeyiphe
yini enye uNkulunkulu ayisebenzayo bazalwane ukuthi asiphelelise ukuthi asisize i-character yethu ipheleliswe nje ibe ngcwele yeyiphi inye izinto uNkulunkulu azisebenzayo ayisiyeni ku James chapter 1 mhlambe ngisacabanga James chapter 1 uJames uYakobi yebo James chapter 1 ngicela sifunde uverse 2 to 4 sibuka ukuthi yini esisizayo ukuthi sipheleliswe Yakobi 1 verse 2 to 4 ukuyala ngezilingo bazalwane bami nxa nehlelwa izilingo ngezilingo anothi kunguthokoza nazi ukuthi ukuvivinya kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi opheleleyo ukuze nibe ngabapheleleyo ningenaqala abangasweli lutho. Senzilantazalwane kuthiwa masihlangana nezilingo ezihlukile sebona la English ithi diverse temptations meaning inkinga ezihlukile omunye uyolingwa ngokugula omunye alingwe mhlambe ngefamily yakhe munye yabona into ezihlukile but manje izwi kaNkulunkulu alisho ukuthi izilingo ziyabulala lithi izilingo zikhanda ukukhuthazeka sebona le ntozalwane and then ithi egcineni kwawo konke ukukhuthazeka lokho nobe ipatience mase iwenzile umsebenzi wayo ithi thina siyapheleliswa ize ithi nge-English so that you may be perfect and wanting nothing ungashoti ngalutho seyizele ntozalwane so bazalwane uNkulunkulu into ayisebenzisayo to bring perfection ezimpilweni zethu yizo izinkinga seyizele ntozalwane yizo izinkinga now ngicela ukubuza uma ngaba thina singabantu sidinga iperfection abekho abantu abadinga iperfection nokupheleliswa njenganathi manje ngoba ngokwesikhathi into shizo ukuze siqale sila if ngila the next thing nayi labazalwane ndala sifunda siyayazi nokuthi siyibona kanjani leyo nto lento engishaya angiqadeli ngishinte uNkulunkulu ayivezile masima ukuthi thina siyila ngokwesikhathi into shizo nazi but ngokwesimilo ngokwenkambo ngokwe-character sila kodwa i-perfection ile kude sayibona bazalwane so abekho abantu abadinga usizo njengathi and manje uNkulunkulu one of the things esisizayo kuletha i-perfection kwisimilo sethu kuthiwa izinkinga so uma ngaba sidinga i-perfection and iBhayibhile i-perfection leyo sizoyithola through izinkinga uma ngicabanga yini uNkulunkulu azovumela siyithole izinkinga so izinkinga bazalwane singabangani bethu izinkinga singabangani bethu and izinkinga zisilindile bazalwane into ebalulekile ukuthi thina kumele sazi ukuthi sidila kanjani nazo that's why besiqalekela livesi silifundile that's why ngithe noma ungakhohlwa into ungakhohlwa into esiyifundile ku 1 Corinthians chapter 10 verse 13 ngoba izinkinga zisilindile sonke angenza kanje bazalwane yabona inkinga zini zifana nesandla ubona isandla sakho uma uthatha isponge usithi kanje phuma amanzi if bekungene amanzi do you know that now izinkinga into eziyenzayo zithatha thina siyisponge zimane zikuthi nje kuphuma lento ephakathi so as kuphuma into wena unethuba lokubona yini ephakathi kuwena uyayibona leyo nto and uNkulunkulu uyivumela lonke ngabomu so that ukwazi ukulungisa mawubona lento ephumayo akuyona lento ekumele ngabe yaphuma kwenzeka into encane vele ngikutheke leyo nto eyenzakalayo iyangisqueeze iveze into engaphakathi do you see the COVID crisis la inkonzweni sithi thina i-COVID crisis hayi isiwisile njengebandla siwile i-COVID crisis ibiveza ukuthi siwile ayisiwisanga ibisqueeze iyasqueeze
Liphuma into ekhona. Nebona ukuthi ibandla lincike kakhulu kumhlaba more than izwi kaNkulunkulu. Siyabona lokho? But manje uNkulunkulu lenkinga uyivumele ingafiki icrisis. Ingafiki imark of the beast Sunday Lord. So sisenethuba lokuthola usizo. Siyabona lo mbazalwane? And uNkulunkulu enothando uzosipha amathuba amaningi. Uzosipha amathuba amaningi and lo mathuba yizinkinga. So bazalwane singakhale ngathi kwenzeke into singayilindelanga next time kwenzeke izinkinga. Siyayenza lo mbazalwane? Yes. Abangani bethu la asivele quotation. Okay, ayesibukeni bazalwane. Ayesibukeni nayi quotation la ngiyithanda kakhulu, Ministry of Healing. Very wonderful book bazalwane. Yangi niyithole bazalwane. Especially this chapter. Mawungakwazi ukuyithola incwadi yonke. Oyelese awunaso isikhathi ukuyifunda yonke, angazi kube ikutheni ungenaso isikhathi. But mawungenaso isikhathi ukuyifunda yonke, ufunde le chapter 40. It is help in daily living. Hey, bazalwane. Yeah, very powerful. It is lana trials and obstacles are the Lord's chosen methods of discipline, and His appointed conditions of success. Says the bazalwane. It is He who reads the hearts of men knows their characters better than they themselves know them. Kunabantu abangonywayo ngezinto abangenazo ngama-traits abangenazo into yosibanibani ave ezilungele ave ethobekile uNkulunkulu yazi ayikho yonke leyo nto alethe into ezombonisa naye lo muntu yazi mase inconywa kakhulu umuntu zazithenthao yazi ukuthi njalo abantu beke bayibona into engekho athi uNkulunkulu uthi ngimsize ngimlethele into ezombonisa usenkingeni so that athini akwazi ukuthola usizo kusenesikhathi. Sayizwe lo bazalwane umuntu lana izinkinga ama-obstacles sothi yini ey'ngqinamba bazalwane kuthiwa izindlela zikaNkulunkulu azikhethile yena zokusiqeqesha. Zikhethe ubani le ndlela? uNkulunkulu. Yebo ngiyazi umuntu osilethela izinkinga nguSathane kodwa umuntu ovumayo uNkulunkulu. And uNkulunkulu uyavuma ngokusuke ebona umuntu lo uyayidinga lenkinga kanje ukuthi ikubonise something about yourself. Siyasamba bazalwane. Angithi bazalwane njengoba sihlangene sonke la sifuna ukuba izitsha zezulu. Yes. Siphathe izindaba zikaNkulunkulu Uyazi ukuthi isitsha senziwa kanjani? Okay, but bazalwane siyageza. Yebo mina sibe clean ekugcineni. Amen. Ngiyayithanda naleyo. Ngifuna ukukhuluma ngesitsha sobumba. Manje siyakhumbula ku Jeremiah chapter 18 mawufuna ukubhala Jeremiah chapter 18 ngabhala ukuthi uNkulunkulu yena umbumbi. Thina sokubumba ngisho. Asizwenda ku Ministry of Healing ukuthi isitsha sobumba senziwa kanjani. Kuthiwa the potter takes the clay and molds it according to his will. Kuthiwa he kneads it and works it. He tears it apart and presses it together. He wets it and then dries it. He lets it lie for a while without touching it. When it is perfectly pliable, he continues the work of making it a vessel. Kuthiwa umbumbi uyathatha ibumba. Yabona ukuthi wenzani nomzalwane lo? Uyalicinezela. Ngoba mangalicinezelwanga alikwazi ukuba yilento. Alidove. Alidabule. Alifaka amanzi. Alomise. Alithinte. Yabona leyo nto. Kuthiwa when it is perfectly pliable, like igama ngilithanda, mase lithambile. uNkulunkulu bazalwane uzoletha izinto la uthambe. La uthambe ukuthi inkosi nje whatever it is efuna wena. Yenza nje into efuna wena. Oba manje sikathambi so nayo into kumele yenzeke. Ngoba sifuna ukuba yini izitsha ngisho kunjalo bazalwane. Now let me tell you something. The fact that uNkulunkulu uyavumela kuze izinkinga kuthina. Ingoba uyabona bazalwane ukuthi kunento especially kuthina afuna ukuyisebenzisa. Umbumbi akathathi noma umhlaba onjani ukwenza lento. Angisho ngavela umhlaba omnyama uthatha iclay. Into yazi ukuthi mase yenzile izokwenza ini isitsha.
So if uNkulunkulu naku uyakubumba empilweni yakho, that means kumele ujabule. Awusho uNkulunkulu uyabona ngingaba isitsha kanti. Uyayibona lento bazalwane? Akuthathwa noba umhlaba onjani. Akuthathwa noba umhlaba onjani. uNkulunkulu uthatha ukubumba lento ayibona ukuthi hayi lana ngaphuma isitsha. But abanye bethu sevele siphume simshiya uJesu esenza kanje. Sithi hayi ngeke kunzima kakhulu. Yophinde bazalwane ngiyanxusa. Please bazalwane. Kanti uNkulunkulu asiza kakhulu. Ngiyanxusa bazalwane singasuki uJesu. Isikhathi siphele kwangempela. Siphele hayi nje uyabona siphelile kwangempela. And uJesu manje ufuna abantu abazobambelekana noba kwenzekani. iBhayibheli ngathi lisitshela ukuthi kuza isikhathi la sizozondwa izizwe zonke. Wena usakhalela izinto usayokhala ukuthi oh uNkulunkulu wayengangisizi nginezinto eziwu3. Kanti iBhayibheli lithi sizozondwa izizwe zonke. Oh emsebenzini akube ngihlupha yo. Usakhala emsebenzini uthi uJesu nisazozondwa izizwe zonke ngenxa yegama lakhe. Senze nento bazalwane. Isicelo sami le uNkulunkulu asize bazalwane. Kumele sibe ngabazalwane abakhulekayo. Singadlali ngezinto ezingcwele. Kusukela kubazalwane sibancane kodwa sisabancane kuze kufike abamase abadala sonke bazalwane. Kumele sibe nokuxhumana nezulu please. Otherwise sizosala kulesitimela. Sizosala ngempela. Sizosala ngempela. Asixhumane nezulu. Sithola amandla. Because izinkinga zesilindile and izinkinga zizosiza thina. Every time makenzeka into kuvele isimile engibona nje ayilesa thona esikaJesu. Ngiyokhuleka ngicela uJesu angisize. Yabo, and uJesu uyasiza nakhona amandla. Noma ngihlele ngisho Zechariah chapter 13 verse 1, ithi kulelo langa kuyovulwa umthombo endlini kaDavide. Ithi umthombo wesono nokungcola. La umuntu onesono osibona ukuthi ngcolile uya kumthombo yogezwa. Sayibona lo bazalwane, so umthombo ukhona. But abantu abaningi abayi emthombeni ngamandla. You know why? Ngoba bazibona ukuthi bangcolile. So uNkulunkulu uletha izinkinga to press us sizibone ukuthi ngingcolile. And then ngifuna umthombo. Then ngifune ini? Umthombo. Now bazalwane, I want to show you something. Enye yezinto, one of the things izinkinga eziyenzayo. Lana siyafunda ukuthi izinkinga ziyasidevelop i-character yethu. Sesifundile ngisho. Sifundile kuJames chapter 1 verse 2 no verse 4. Verse 2 to verse 4. Kune verse engalishongo uma ufuna ukulibhala ungalibhala Hebrews chapter 5 ku verse 9. Ikhuluma ngoJesu. Ize ithi uJesu even though wayeyindodana ithi kodwa naye wafunda ukulalela ngezinto owahluswa ngazo. Wathi seyiphelelisiwe. Verse 7 to verse 9, verse 9 language, verse 7 to 9. And verse 7 to 9 bazalwane, amen. So bazalwane izinkinga ziyasidevelop. But you know, umyuzo boost how if izinkinga ziyasidevelopa, then siphi isidingo sezinkinga during isikhathi seSunday law la uNkulunkulu seyibekile uphawu lwakhe ukuthina angisuke lapho kuphela sesi right. Now there's something bazalwane inkinga ziyasidevelopa zisilethe kuphelelisweni. But also uNkulunkulu kunenye into ayihlosile ngeenkinga. Izinkinga azidevelopi kuphela but also ziyambula ziyaveza. Siyibona leyo nto? Ake sibukeni incwadi kaDaniel chapter 12 very quickly. Daniel chapter 12 verse 10 have ngithanda leli verse. Hey, ngithanda kakhulu. Verse 10 bazalwane sifika sifundeni. Abaningi bayakuzihlanza bazenze mhlophe baqondisiswe. Kepha ababi bayakwenza kabi. Kodwa akayiqonda noyedwa omubi nokho abahlakaniphileyo bayakuqonda. Bazalwane ukuzicenga ukuthi kuthini mhlambe ukuthi sijule phela.
ukuqondisisa. Okay, let me say this. The English now they show. The English it is many shall be purified and made white and tried. So after sebelungisisise benziwe bamhlophe kuthiwa then kuzoza ini izinkinga trials they shall be tried. Sayize lento bazalwane. Now ipurpose lama trials lana akubona uba purify nje kuphela but manje ukwambula uJesu uyafisa ukuthi isimilo sakhe sambuleke kumhlaba wonke futhi not kumhlaba wonke nje kuphela bazalwane but kwizulu lonke. Do you know bazalwane inkinga ukuthi thina sazi inkinga izulu elibhekene nayo kunomzalwane okay abulale and then ayocela intethelelo aphenduke hayi fine ngempela uNkulunkulu amthethelele lo mzalwane athi seyithethelele seyisidala uyishile zonke lezo zinto phinde futhi axabane nomuntu enkonzweni amshaye ngesibhakele sayibona leyo nto phinde futhi umzalwane ngokunye abe discouraged akhuluma inhlamba aphinge zonke lezo zinto sayibona kodwa manje ecela intethelelo izingilosi njengoba zisilindele ezulwini zineyiphi evidence ukuthi sothi mase sifikile ezulwini bazalwane siyaqala phansi lezi ezifanayo sayibona lento bazalwane kune demonstration before uJesu abuye zosilanda. Do you know ukuthi kune demonstration uJesu afisa ukuyenza kunento uJesu afisa ukuyenza ngathi ufuna kunento afuna uJesu ukuyiveza ukuthi labantu manje bahlukene nesono futhi abasabuyeli kusona ngisho noma kukho ngezinkinga ezingakhi noma lo wayibulala seyishaya ngempama umbone seyithe sebona leyo nto and lapho izulu liyabona labantu ba ready. Sekhumbula kuJob bazalwane lithi izulu uJob wenjani wayiphelela ngisho kayizondo kubi kodwa zeza izintushiso ngoba uNkulunkulu kunento ayifuna ukuyivila uSathane nezingilosi ngayo uJob. Yazona bazalwane asiyayithuka lento bazalwane asiyazi ukuthi nezingilosi zisibukile. Okay asiyena ku 1 Corinthians chapter 4 asiyeni khona zisibukele ingilosi njengoba zisibukile asiyeni 1 Corinthians chapter 4 asifunde no verse 9 sizi ithini bazalwane asibukanga nje abazalwane na umhlaba kuphela sizoza la ukuthi uNkulunkulu. Verse 9 1 Corinthians chapter 4 verse 9 ngokuba ngithi kungathi uNkulunkulu usimisile thina abapostoli sibe ngabokugcina sibe singabanqunyelwe ukufa ukuba senzile imbukwana wezwe wezingilosi nabantu. Sayizana bazalwane ithi lana ithi English ithi ngesizulu sibeke senze imbukwana into ebukwayo ithi English ithi were made a spectacle to the world ithi both to men and to angels. Sayizana bazalwane so kunento ingilosi eziyibukile and ayikho bazalwane izinto ingilosi ngingathini excited ukuyibona kuthina njengobungcwele sezwile ingilosi ukuthi siyeza but manje idedida izulu ukuthi yilabantu laba balokhu bebuyele esonweni kulo ekubuyeliwe esonweni and uNkulunkulu very soon njengoba kule crisis oqala bazalwane uNkulunkulu uzobe senza i-demonstration yokugcina la athi abantu besithi inkinga zibathi phuma uJesu kuphela bethi yophuma uJesu kuphela yabona lento uJesu wayeyona ngesikhathi emephambi koPilate emephambi koHerod yilento nathi kumele sibe yiyona manje njengoba kuthi sizoletha phambi kwababusi izulu alilindelanga ukubona umuntu othi hayi wathini yenzani nibonayo kumele kubonakale uJesu so sengithi bazalwane trials are awaiting us izinkinga zisilindile both to develop and to reveal both ukusakha nokwambula futhi konke bazalwane. Now I'm going to share the last point. Ngizoshare bazalwane into ngicela siyilalisise ngangempela
Ngoba ngiyabona siyahleka kodwa sikayizisiswa ngempela. Do you know this is true izinkinga zingabangani bethu? Isipho lesi. Do you know that? Ayesiyena ku Philippians. Ngiyacabanga mhlambe we'll make this our last verse. Asiyena ku Philippians. Chapter 1. Let's sifunde verse 29. Sifunde oqala ukuthi sidila kanjani nezinkinga. Okwesibini safunda ukuthi isizathu sezinkinga, i-purification. Okwesithathu safunda isizathu sezinkinga, ukwambula, ukuveza kwesimilo sethu. Ne-purification ayisebenza njalo. uNkulunkulu asivezele isimilo sethu sonke sizoya kuyena azosisiza. Now ngifisa sifunde sibone bazalwane ngokungaphikiseki ukuthi izinkinga ngempela i-gift le uNkulunkulu asipha yona. Ake sifunde verse 29. Ngicela usifundela nje ngezwi eliphezulu verse 29. Ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngomusa, angisho ukukholwa kuye kuphela, kepha nokuhlupheka ngenxa yakhe. Andibambe lapho bazalwane. Hamba nizwa asizwa kahle ngesizulu. Kuthi asabeliwe ngomusa. Ithi hayi ukukholwa kuphela, kodwa nokuthini? Nokuhlupheka ngenxa yegama lakhe. Now ithi nge-English. It is for unto you it is given in the behalf of Christ. It is given into njani? We pay glory to God. You see, it is for unto you it is given in the behalf of Christ, not only to believe on his name, but also to suffer for his sake. Say the Lord. When I'm gift out to a verse, when I gift of God, call again. If I gift, say the Lord. But when I gift us Gakulungayo, because is suffering. Because he gift. Say the Lord. Do you know the Israel near the Bandama gift of money? Omunye limnikeza igift lokuqonda izinto. Omunye limnikeza igift lokwazi ukuphilisa abantu. Omunye limnikeza igift ye-eloquence. Omunye limnikeza igift. Maningi ama-gift sayizona bazalwane. But bekhona igift yokuhlupheka. Now I want to ask bazalwane, masicabanga mawacompare lama-gift. Mawacompare lama-gift. Yibe esiyibona thina bazalwane engathi mhlambe uNkulunkulu ingathini ukupha ngempela nje mawukuthi nje ukhethile nje ukuthandilwa ngempela. Abaningi bethu mhlambe ngoba manje siyafunda abanye bethu suffering. But abaningi bethu hayi uNkulunkulu mangikhethile umuntu ngempela umbona ngendlela akhuluma ngayo sothi ukhuluma izinto zezulu. Siyabona leyo nto. But you know bazalwane kuthiwani asifundele umoya prophet kuthiwani ngale gift ye-suffering moya compare namanye ama-gifts. Ngifunda ku-Desire of Ages page 224. At the end of all the gifts that heaven can bestow upon man, its fellowship with Christ in his sufferings is the most weighty trust and the highest honor. Says the Lord bazalwane. Kuja kuzo zonke izipho izulu elingazipha abantu. Yes. Ithi ubudlelwane noJesu eyinhluphekweni zakhe. Kuja isona sipho bazalwane esiphakeme kunazo zonke. Says the Lord bazalwane. Ngamanye amazwi izulu mali netafula sithi izulu linetafula lezipho lizayi lona simuphe eloquence simphi wisdom lona simphi ukudla kuthiwa izulu malibuka i-suffering likhetha i-7th yona ngempela abayithi izulu eliyithembe kwangempela. Seyiza leyo nto kuthi ayinanga umuntu othembekile ngempela. Kuthi naye i-suffering ukuthi nje lona akasafarishe nje noJesu. Iphile kanje. Do you know le chapter lena mofunda if ungaya kwincwadi i-Desire of Ages uyobhekela ipage ukuthi liyephi. Likule chapter ekhuluma ngoJohn the Baptist. Bele ngaba ngimtshelanga ngoba manje lo mbuzo ngithi ngifuna ukubuza. Bazalwane eBhayibhelini kuba prophet bonke baseBhayibhelini kusuka ku-Enoch. So ku-Enoch kuhamba isikhathi sonke. Omuphi umprofeti ogreat kunabo bonke, the greatest prophet?
Ngubani bazalwane? John the Baptist. Okay, it's fine. Now into engifisa siyibuke. Do you see Israel sebenza ngendlela esicabanga ngayo thina? Akuyena uEnoch. Othathwa ngefu. Icherico wahamba ngefu. Akuyena Elijah naye othathwa icherico wabiza umlilo wefa. Akuyena uMoses owayevula ulwandle. Greatest. Kodwa uJohn the Baptist wanqunywa ikhanda ejele. Uze athi uJesu mayekhuluma ngoJohn uthi kuba bonke abazelwe ngabesifazana uthi akaze kube khona ogreat kuJohn the Baptist. Ha? Izulu lathi malimbuka uJohn lathi nayi into kumele simpe yona. This is a gift bazalwane. uJohn walifakazela izulu. Walifakazela izulu uJohn kakhulu. And nathi uNkulunkulu bazalwane ulindele leyo nto ukuthini. And bazalwane asibe nale encouragement. In as much as bazalwane izinkinga zibanzima zibhlungu, base sifundile manje ziyasisiza. And nayi encouragement bazalwane kumele sibe nayo ukuthi kuzo zonke inkinga esizifisayo, I think ingefe yakuthina ingadluli uJesu. I think ingefe yakuthina izomthatha by surprise uJesu. Siyakhumbula ukuthi uPeter before alingwe umphika uJesu. Uthi uJesu kuPeter, Simon, uSathane yakufuna. Angisho. Uyamtshela kunenkinga kunesilingo esikulindile. Siyabona before isilingo size uJesu waseyisazi isizozo. And uthi uJesu ngikukhulekele. Uthi ukholo lwakho lungapheli. Siyabona nombazalwane. Enye encouragement bazalwane mesibe nayo le uthi akekho umuntu la kuthina ohlangabezana nenkinga uJesu engamkhulekelanga. Do you know that? Amen. Whatever problem umuntu adlula kuyona Jesu ukhulekile. Njengoba seyiza lenkinga kuyena. Ngathi baba singamsiza. Izulu lonke liyambona lo muntu athi asimsize. And uJesu kuPeter wakhulekela into eyodwa ukuthi ukholo lwakhe lungapheli. That your faith will not. Sayibona lo bazalwane. Do you know ukuthi abaningi bethu sidlulile ezinkingeni eziningi ezinzima kodwa sisela ukuthi manje siphuma sibuye singene futhi. And you know what isizathu saleyo nto it's not because of ukuthi thina sinamandla siqinile, but it's because uJesu uyasikhulekela. Siyaphakama izandla ezinamanxeba umuntu seyizowa. Siphakama izandla ezinamanxeba. Akekho bazalwane umuntu othanda njengoJesu. Akekho umuntu ofuna sisinde njengoJesu. Isifiso sika Jesu uthi sisinde, it's even more than isifiso zethu zokusinda. Do you know that? But in a minute sibambelele kuyena uJesu bazalwane. And I want to say this. Njengoba sifunda ngesuffering safunda nangoJohn the Baptist. Kunomuntu owasafarisha ngendlela ukuthi isuffering yethu yonke ihlanganisiwe bazalwane ayilutho. Buka la kuthiwani bazalwane. Hey, othi ngivele ngidlule nje kula suffering. Before the education, last quotation, but last verse there, this is the last quotation. All heaven suffered in Christ's agony. But that suffering did not begin or end with his manifestation in humanity. The cross is a revelation to our dull senses of the pain that from its very inception, sin has brought to the heart of God. Every departure from the right. Every deed of cruelty, every failure of humanity to reach his ideal brings grief to him. Kuthi bazalwane uJesu akasafrishanga isiphambano kuphela. Kuthi isiphambano sambula nje ubuhlungu uJesu owabuzwa since isono singena. Do you hear that bazalwane? Yabona thina siyabona isiphambano. Sibone Jesu ebethelwe. Emanzi igazi sicabanga uJesu kanti sesikhathi wezwa ubuhlungu kuthiwa lana every time sisuka kwinto right nayi pain uJesu ayizwayo. So every time ngiqamba amanga ngikhethe deliberately uqamba amanga nayi into uJesu ayizwayo. Akekho bazalwane umuntu osafarisa njengoJesu. So lo umthombo wesono wavuleka. Akekho umuntu osafarisa njengoJesu bazalwane.
Do you know more funda ku Patriarchs and Prophets page 69? Which all heaven was filled with wonder. All heaven was filled with wonder. UJesu ngesikhathi ethi uzoza la emhlabeni. All heaven is long run mangele. Hayi ngokuthi uJesu uzofa, izulu lisamangazwe nje ukuthi uJesu uzoza emhlabeni azoba umuntu. Sayisa leyo nto. Kuthe ingilosi zonke zamanga ukuthi uJesu wayezoba umuntu. Akasikakhulumi ngokusokola kwakhe. Ngokudelela kwakhe. Asikakhulumi ngaleyo nto. Zisamangazwa ukuthi uJesu uyavuma ukwenziwa umuntu. Sayibona leyo nto? Ngoba ziyazi ingilosi ukuphakama kaJesu. I-position abenayo before ezela emhlabeni bazona iyamangalisa. And then uJesu wehla to experience buka lo hlazo. So bazalwane sikhumbule anything esidlula kuyona. Akekho umuntu ongasafarisha ukusondela kuJesu. Kanti yonke ngasikhuthaza ngoba akekho umuntu la endlini. Sinezinto esizithwele engamele ngaba sizitholele kumele ngasizishiya kuJesu. Kodwa lezo zinto azisondeli nakancane izinto uJesu adlula kuzona. Ngenxa yezinto zethu. IBhayibhile wenziwa isono ngenxa yethu. Ukuze thina senziwe ubulungisa bukaNkulunkulu kuyena. Sikhe lo bazalwane. Bazalwane engathi uNkulunkulu angasiza. Ngiyafisa nje namhlanje. Sizinikele. Sithi inkosi ngiyafisa ngokwami ukuphila to bring an end to suffering kaJesu. Every time ngitshela iqiniso bazalwane. Every time sisona. This is what happens. uJesu uzwa ipain emangalisayo. Pain emangalisayo. Ifuna nje umuntu ozothi inkosi mina ngiyafisa ngiyami impilo to bring an end to suffering yakho. Ungathi sewusithande kanje kodwa ngibe ngiqhubeka futhi ngicindezela ngokwami ukuphila. I want to bring an end. So ngize aphila amehlo ethu avaliwe. Namakhanda siyawathobisa, our eyes are closed and our heads are bowed. Amehlo siwavalile. Amehlo siwavalile and our heads are bowed. So aphile nje is very simple. Engicelayo umuntu othi inkosi ngiyafisa ngokwami ukuphila ukuletha ukuphela kwi-suffering yakho. Lo muntu aphakamisa isandla. Ngiyacela ngokwami ukuphila. Bazalwane, this is serious. Ngicela before siphakamise wonke umuntu azihlole phakathi athi inkosi yini empilweni yami ekulethela ubuhlungu. Leyo nto uyishe enhlizweni yakho ukuthi le nto inkosi ngiyacela ukuyishiya. Namhlanje ngicela ukuyishiya la. Ingaphindi ibuye. Ngiyacela there are many things bazalwane esizenzayo that bring ipain egoni kuJesu. Ukukhetha indlela zomhlaba kunendlela zikaNkulunkulu. Do you know ipain iletha kuyona uNkulunkulu leyo nto? Whether it be bazalwane indlela esigqoka ngayo, indlela esidla ngayo, i-character yethu, ungathetheleli kwethu, ungathandi kwethu, indlela esikhuluma ngayo. Konke bazalwane umuntu nomuntu uyazazi yena. Enza i-decision enhlizweni esiziphakamisile izandla. Asikhuleke. Father, in the name of Jesus Christ, inkosi siyaziphosa phambi kwakho. Inkosi siyamangaliswa kakhulu umnikelo wenziwe ukuze sisinde. Simangalisa naluthando inkosi olungaka osulenzelwa imihla ngemihla. Ezi inkosi ilizwi lakho lisibonisa bana ngoku inkosi usendaweni engcwele uyasinxusela, uyasicelela inkosi amandla ukuze amandla angasipheleli siyapha emhlabeni. Simane sisiwa sivuka nje inkosi kanti sivuswa ngamandla wakho. Onke siyamangalisa sincede inkosi sihlukane nesono. Lord, please, we are so impatient. Sinolaka. Asithethi kakuhle inkosi. Sine pride. Zonke inkosi ezinto. Umina inkosi ngiyacela kakhulu afe ngoba siyafunda ngoku inkosi ba ukuzisela ubuhlungu obumangalisayo. Please Lord, help us kakhulu. Ngiyacela inkosi moya wakho ingcwele wehle inkosi sisebenze ukuthi sonke as we prepare inkosi for the end. Please inkosi ngathi singangavi izinto ezinje sizivele nje ize. Ungatshintshi inkosi ukuphila kwethu. Please Father, help us.
We love you, Nkosi. Cela ube nathi as we are going to go out now for lunch. We ask konke Nkosi in the name of Jesus Christ. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied.